ukuthi lokuthatha akazwa mangiqeda ukuyibonga uthi kuzoba ngayo ukuthi uyathandana nithina senziwa sihamba phela ukuthi sazenza lapha yeah ikusimple ke makunjalo angikwazi futhi liphela angikwazi ukuyikhipha kufanele ngisho the same ngoba wayisho iseyodwa sengomoto iseyodwa imoto kufanele sithole isikhathi phela ke ibilokuza nabehamba ngathuthuna mana benihamba ngani mabeking customers sambe sothu yenzela ukuthi shesha ene bana kufanele siwadabula bro efana bewuthu khona zobalansa life of nesikhathi ngaqale nginesikhashanya nakazi subuye okay awuthi ungirane kani ungaqala record uthathe ngilokho zakanye ufuna ukuyezi ihamba kanjani okay Uyiselele muva lo muntu yamasho umcimbi nimthathe bilo muntu yamasho umcimbi Uyiselele muva lo muntu yamasho umcimbi nimthathe bilo muntu yamasho umcimbi oyiyo le right hayi grand ofanele amakhono fanele hayi lapha yana yamanje yayicula ngesikhathi okay yiyo le okay funa okay yasambe samba sonke Uyiselele muva lo muntu yamasho umcimbi nimthathe bilo muntu yamasho umcimbi Uyiselele muva lo muntu yamasho umcimbi nimthathe bilo muntu yamasho umcimbi Uyiselele muva lo muntu yamasho umcimbi nimthathe bilo muntu yamasho umcimbi awe hayi no ngizoyisho lento akuzoyisho mkhulu ngeke ngisacela ungiphakamisela lokho engangikusho ekuqaleni job yabona phethe kuba ngibonganga next uzweza nimthathe bilo muntu zona kodwa ngingazi phela ukuthi wayisho kanjani ngasesikhathi Uyiselele muva lo muntu yamasho umcimbi nimthathe bilo muntu yamasho umcimbi nimthathe bilo muntu yamasho umcimbi kodwa if kuwuthi wayisho kanje imnandi khona ngiyithandile Uyiselele muva lo muntu yamasho umcimbi yes
na i-right hayi grand kabam i-right awufaka ebongweni ngizwe ngibona lapha ile futhi ngimthathe awufanele uphinde afanele shothu angazi kodwa kanti zozwa ngayo la kubo uyankabema wangabadabuli ngakhona amadabuli abaphinde hayi ngiyacela ayabhalansa ya sobhala ngisahla ama-backing nje wona wodwa sure vele kushuthi-ke awusayishidi siyileya sizohamba ngaleya ngoba hayi inhle i-akal valentine ofethu ish hayi Mbuyiselamu vele muntu yamasho mcimbi wasusa nkabeyama wabe khona siphinde amanye azofana nawo besithi mhlawumbe sa-double tracker kuma-backing 2-2 mhlawumbe angazi kodwa phela asazi system yakhe isebenza nje izobhalansa noma ihamba iyi-1 yes sibona ukuthi abhalanse kahle manje izowenza be-2-2 i-double tracker sibe 2 yileyo nje okay kodwa yazi kuzoba mnandi yodwa live phela sishaye 1 yabo yeah ayilungile senze ayiraja senze siqhubeke hambe ebongweni mseyuze ukuthi ihamba kanjani lesi wena iyinkinga lengisabuye yebo phela shata ivuthwa ke kufanele ngabe ngime yabona ukuthi nje into uma usuyisho ungalindele bese ufanele uyisho sekuba ngathi uyayazi awodwa phela vele thina yabo uyibonga noma singakhuluma iqiniso iyona rap yethu lesikhathi sosirapha ke lapho seqisela amagama kwashe lemhlobo mfana wancu sesiphelele akusa khambani baphila abantu ekhaya abakhona wena ufanele ucela bafakhonektise i-Wi-Fi yabo konje kune-Wi-Fi yamanga i-Wi-Fi yabo hayi ngisadla nje idatha lami liningi ngizayidlela nje nami